U12 ke manje noma kusanda kushaya u12 ebusuku uyadedelwa imimoya. Yathi sichithisaka. Kunento ke ngifuna ukukuxoxela yona nje. Ngaphambi kokuba ngigoba amadlangala. Yabona mina angiyena umuntu oneyinkinga zeimali. Right? Njengamanje angiyena umuntu onjalo. Lokho ngikusholani? Ngikushola ukuthi wazi ukuthi yabona iAkashianMedia.co.za iweb app lengayivula. Primarily ngiyivula ngangifisa ukuthi abantu bezwe lento engizwayo nami yokugayideka from within. Yabo mina ngigayidekile mina. Mina ngigayide ngiyisocial ikhuza lona. Ngiyisocial ikhuza lona angaze ngaba neshow kanje yendlela mina engenza ngayo izinto. Ngale ukuthi ngibe uncertain ngingabi nayo ishow noma ngibe ngibe nokuphithizela nje ngingazi noma khona kumele ngimhlabele imbuzi noma khona kumele ngiyonikela khona angikho kuloso siphithiphithi leso. Ngoba after discovering human design I knew now I know ukuthi yini emele ngiyibheke yini emele ngizwe ukuze ngikwazi ukuthatha isinqumo esialignayo nami without ukuthi kuze kube khona into external emele ukuthi ngithembele kuyona ngaso sonke isikhathi. Ngalesi sikhathi ubingelelo changes Akasha othi ngenza noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ucabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Mina ngabona ukuthi lento engiyizwile nalento engiyidiscoverile abantu bengifisa ngathi bengayidiscover nabo ukuze bekwazi ukuthatha izinqumo ezi-aligned nabo because I understand ukuthi abantu bane higher power abahamba nayo ngaso sonke isikhathi ehlezi ifuna ukucommunicate nabo ukuthi bethathe izinqumo ezi-aligned. Kodwa bese kucaca ukuthi umuntu yena siqu sakhe akazi ukuthi kumele alalele kanjani. Yena udecide ukulalela omunye umuntu ongaphandle. Kanti umuntu ongaphandle kumele avumelane nawe. Yabona mfethu ngiyakutshela umuntu ongaphandle ngabe umfundisi wakho ngabe yini yakho kumele avumelane nento i-higher power yakho evumelana nayo ngayo nawe. Hayi yena afika azokushintshisa. Ngizophinde ngiquote futhi ngiquote uKing Bhaka. uKing Bhaka uspiritual father kimi ngiyabukela kuye. Kodwa kwangeke uze